uya Nkosi yami uzosisa izoquluka lengane kaMashandu soba yihlana abo limit buya huho hayi Nkosi yami akabuyiswa uMahu wacula abuye nje uMahu azosebenza anabukelisa uManqele. Sibabonile bethi ngena kulayini. Kuthini kuwe kubona ingoma yakho mfethu ithangaselwa abantu kangaka? Akenedwa leyo no Mama Shona Mkhize. Mama Mkhize naye ngambona lapha ku Instagram. Yebo. Kwi story sakhe ethi ngena kulayini. So kuyinto enkulu kakhulu kuyaqala ukwenzeka emlandweni. Umlando uyaqala. Kuyaqala kwenzeka. Mina bengayitsheli ukuthi uMaskandi usuhambe kakhulu kangaka nanokuthi nje bafowethu aselikhulumeni iqiniso sometimes izinto ekanje zibulala lento ukuthi uma umculi kaMaskandi kuze uzothola ihit kumele uze uyopika abaculi abakwamanye ama-genre abahitayo bese ukhanda ihit yakho uzoshaya imiliyoni ikhanda nje lento ukuthi siwuMaskandi siyakwazi ukuyimela singaxutshwe nagogo singaxutshwe namchilibana uyabona siyakwazi ukuyishayela amamiliyoni ethu siyakwazi unyakaza oManqoba Mnqithi siyakwazi unyakaza ohlala obeRichards Bay abantu prominent yabo adingi ukuthi mhlambe kuze kuthiwa uyamixa uhamba uxubu uhamba uhlanganisa udondoloza la sishaya ingoma siyithina siwuMaskandi sinjalo mangilanda uluve ngimlanda nguMaskandi ngilanda uSipheyi uzomemeza isiMaskandi ngoba lento izosenza ukuthi thina kuthiwa hawo uMaskandi kufuneka uzuxutshwe kuze uphumelele yabona so siyimele nje silwa neidentity yethu siwuMaskandi ngeke bafethu baningi abaculi abakhiphile kuMaskandi amaciko akhiphe umsebenzi omuhle kakhulu kodwa sekungathi akazi benze lutho engathi abakaze bakhiphe umsebenzi wabo usugqitshwe amaciko anabalandeli abaningi abayinqwaba sibala lapho ena uMthandeni noKhuzani kanti ke abantu bathi uMthandeni ushaya eceleni kulokhu ialbum kaKhuzani ingenhla kanti ke nowelile naye uthi uSK aqale phansi ayoncenga uMahu baqale phansi basebenzisane ukuze azothola ingoma ehit akasale seqhubeka naloMaskandi wakhe owumjive ngoba lo ongqo waMaskandi uyamehlula manje kanti ke ku TikTok abantu bakhala ngokuthi cha bobo uKhuzani akakhombise uSK ukuthi ama viewers athengwa kanjani ku YouTube nanti imiliyoni lingashayeki ngo1 day lingashayekanga ngo1 day 1 million views njengoba kwenzeka ku album yaKhuzani kanti ke bakhala ngokuthi nezingoma zakhe ayiphusheki even na TikTok.